unobhala wabunjelile bafethu sohlangabeza inkabi siyayimukela sifuna ukuyimukela njengabalandeli bebona sedanda ukuthi amandla kaMthandeni angakanani. Sanibonani kwindaba yempi Maskandi Festival. Akadoda. Siyabonga. Bafethu. Zedani lapha ngisabona izingane zami. Ngisabona izingane zami zalapha eDandi. Yabo. Phela siyathandana ngempela show. Yeah, siyathandana ngempela show. Nani lapha? Bafowethu lingxenye. Okay. Ngicela okay, ngizobuya uma sengizongena stage bafowethu, ngizongena late stage. Ngizobuya ke bese ngiba live ke bese ngiyoperforma ke. Ngoba nje ngisabonana nezingane zami zalapha eDandi. Zisondeze, basondeze nje. Basondeze. Sondela kancane ukafuna vela live kwakhe. Ngibafeaturishe yabona. Ngivele ku live. Ulive Iskova FM sawubona. Ubani igama? Unothando. Nothando baba. Khonzela bani. Okay. Iskova FM sawubona. Yebo, ubani intombi. Silindile zwane. Khonzela bani silindile. Ngiyabonela ngiyabonga. Iskova FM sawubona. Okay, come on. Yeah, bukhonzela bani nothando. Mama ekhaya ubani mama igama kaMama? Ugladness. Awusiphosa ugwayi lapho. Okay. FM sawubona. Ugwayi thina sifuna ubanga ugwayi. Yeah, sawubona. Okay. Siyabonga. Okay. Asesibheka phakathi stadium bafowethu. Lungile. Ngiyanithanda lapha emakhaya. Ngiyaklowa ngiyangibona. Ngiyaklowa angicobezeli ngiyaklowa. Sharp.